Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Na indaba ngogogo uSkhotheni kanye nogogo Maweni. Khona bathi ugogo uSkhotheni ngoba lokhu waxabana nogogo Maweni, izinto zakhe nje zajika. Mina ngazi ukuthi izinto zakhe ijikile, ukuthi izinto yabo oyifunda ku-social media ngeke uze uyi-confirm. Lokho engikubonile ile video yakhe ethi iyiphi into esuke kwayitshelwa isangoma or inyanga ongayazi. Akakhathali yini ugogo uSkhotheni kusitshela into eyodwa? Noma ubona ukuthi mhlampe kuyena kukhona okungahambanga kahle, usefuna ukusho ukuthi mhlampe kwezakhe izinto ade ezenza khona ade engahambi kahle. Hayibo, phela ugogo uSkhotheni ngese siyamazi ukuthi usekhona wenza izinto eziningi ezihlukahlukene. Leyo kuvela nje kudlula mhlampe 2 months or kudlule inyanga avele useya-expose futhi. Kade sabona thina, kade sabona. Kuya ngokuthi nje abantu bathanda ukulalela bani kogogo laba abaningi abakhona, inyanga nezangoma. Kodwa nje iqale kwaba balwa bodwa babona-ke abantu ukuthi hayi, shuthi ukujula kwento khona la kulahleka khona, because mabesebenzisana bebambe iqiniso lalaba khona bayalungisana. Kodwa bekunakho ukuthi lo u-right lo unjani, kwangena nabanye ogogo nje sebebadala sabona ukuthi hayi sekuyoba yilowo omlalelile wamuzwa, uyabona. Nakho-ke kodwa abantu abakushoyo bathi uphithaniswe ilo umcimbi kagogo Maweni. Nina nikho serious, yazi hayi guys, nina umuntu ngiyabona ngisengathi uyazama ukulunga, niyakhipha ukulunga. Manje umcimbi kagogo uMaweni umphithanisa kanjani? Ufuna ukuthi betrende kanye kanye noma bafuna ukutrenda kanye kanye? Ngoba angazi phela umcimbi kagogo uMaweni unabo abangani bakhe abawosaziwayo abazozivezela futhi ukuthi ubenzani siboneke. Engase ugogo Maweni ubenza umembeso noma beshade ngesiZulu, kodwa sibonile into nje eyithombe kuvela nabangani bakhe no-husband. Manje kuthiwa ividiyo yakho uSkhotheni-ke nayo iphume kulezo zikhathi eduzane. Manje kusaqondakala ukuthi basenza lento yabo. Nawe guys nizongiqhatha. Akusaqondakala ukuthi benza lento yabo ade beyenza before, ngoba besifike silalela omunye esho ukuthi ayikho into eyenziwa kanjena kwaNtontoni leyo Sithembu, akukho kwaSithembu. Kanti kade sabamba ukuthi iSithembu asikho. Wase u-husband angazi unjani, salalela. Weza-ke nomunye futhi wenza ividiyo. Manje kungathi make wabona ukuthi khona okuzovela udaba ngayo, nomunye uveza lakho udaba. Kodwa-ke halale-ke kugogo Maweni sekuze kwangena kanye kanye. Bathi-ke la ku-social media uye osephithaniswa. Hayi anikho right, shame. Ngicela ukubuza ugogo uSkhotheni owakaDlamini, ubani wakaDlamini kugogo uSkhotheni, ubaba noma umama? Ngoba ngamuzwa laphaya ku show yakhe ethi insizwa yakaDlamini. Insizwa yakaDlamini umkhulu wakhe kabani, kababa noma kamama? Yo, hayi yena ngathi ufuna ukugive up, kodwa angazi ukuthi ikhona lento yabo la, kakhulukazi mazosebenza ngabantu. Ikhona lento yokuweya isimo ukuthi mhlampe mangidedela la ngibamba la kuzoba ngcono. Ngathi uhleli lapho manje ukuthi mhlampe imaphi ama-options azoba ngcono, ngoba hayi sina siyayibuza phela ukuthi mayizohlala athi izangoma zinitshela amanga. Abantwana kanti labade ebashiye yedwa ehambe yoba-check-a bebafundisa, uthini kuphi? Usholo ukuthi banephutha. Ngapha sasibuka lokho ukuthi ngithi ade ewuthisha wabo ade ugobela. Manje mayizohlala phinde yathi into enjena ayikho, ade yisho nje yena. Noma nakho lokhu kokugobela kwakuyingxenye yoku-act. Hayi ngeke usazi, ngicela ingangiqhathi ugogo
uSikhotheni uyisihlobo sami wakwaDlamini. Ugoguma weni yena ushadele eKZN. Ningangiqhazi nezangoma, ningithole ngingasaphilile kahle. Ningithole ngingasaphilile kahle kanti hey ningangilingi mina. Hawu. Kodwa yena-ke ugogo uSikhotheni uyathanda ukuthi mangasanakiwe avele. Ugcina ungasazi ukuthi izinto ay'khulumayo ziyiqiniso noma ayiselona iqiniso. Ngoba nangu waya kuleya show Kombi Black Bunny. Wafike laphaya wakhuluma ngesithembu. Sekuvelile ukuthi isithembu asisekho. Wasesefika kuleya show sekukhulunywa ukuthi uno-husband abawu-2. Seyavuma manje. Laphaya yenye ishow yehlukile. Asekho isidingo sokuthi aqhube into yakaMoja Love ngoba laphayana bazoxoxa. Asazi futhi nakhona wayezama ukulekelela ishow esevuma ukuthi ukhona uhusband wakhe wesibili. Kazi bamnika malini uSibusiso? Lo wayekhona ngoba waze wahamba wayophalaza. Ephalaza idlisa angakaze alidle indawo. Ethi. Bona abantu abadala. Hayi sayibuka phela ishow ngakhuluma ngayo kodwa nje ngabona ukuthi ngase ngiyiqhubekela ukuthi sengiqalile ukukhuluma ngayo ngoba ngathi hayi into mawugobela naye engasayizwa ugobela wakhe naye usho kunye sekhwala ishayisana khona. Yashayisana-ke. Kodwa bengizonitshela lokho-ke futhi akusiwo umgosi oshisayo. Guys ngicela ukunitshela umgosi oshisayo ngiyawubona kodwa nje kube khona into ethi hayi. Ngathi angiqualify kahle hle umgosi oshisayo. Yikho-ke ngiyikhulumela ngama-TV shows cha ngiqualify kwangempela. Yazi ngihleze ngiyibona iy'ndaba kuthiwe hawu ubani wenzeni? Hawu bam-expose? Hawu nangu hawu hey. Nakho nje kade ilokhu kade kukhulunywa kuthiwa khona sekukhona uhlobo lama-side chick angafani. Khona lawa ku-level bani. Kube khona enye level njengama-bless. Ngisakhumbula ama-bless asafika sasitshela ukuthi khona i-level ethile kushiwa ne-level yama-side chick-ke. Ama-side chick ane-level. Lawa acasukile kuthiwa i-level lena-ke. I-basic. Lawa acasukayo. Lawa aza ku-social media. Kuthiwa labo-ke kahle kahle usuke yabo kukhona ukuthi kudlaliwe ngaye. Mase kuthiwa-ke lawa ama-side chick omalume. Angithi niyabazi omalume be-country niyabazi nje laba abavela kulawa ama-list aphezulu. Kuthiwa ama-side chick abo-ke soze uwazi. Kodwa vele-ke sesiyahleba. Mawungaba yi-side chick yamalume wena ungabuye uzokhuluma lana ukuphatha imali ekhaya bazozwa le video. Nkosi yami. Ngiyaxolisa kini kodwa manje ngamazi ukuthi umalume ubani. NaseThekwini sinayo umalume. Omalume nje niyabazi. Yabo omalume. Angazi ukuthi angeke ngikunikeze komalume ukuthi ubani kodwa uyabazi omalume. Kwi-Abe Show D ukhona umalume oyedwa. Unkosikazi wakhe. Uyabo labo ngoba abanikazi bemali. Ngeke ngaze bene-side chick efuna ukuzositshela la social media ukuthi hey lalelani umalume wenu ngeke. Phela kudlalwa laphayana abantu abaphatha imali yangempela. Abantu abazi imali yangempela. Shuthi nje into oyenza nabo clean. Mase kuba khona laba-ke. Labo vele ubone ukuthi hawu nangesemshuthelele. Thina besingesizwe sazi ukuba akamshutha ngelele. Seshutha umuntu-ke emshutha la elele. Seshutha nezandla zakhe. Sefuna sibuke leli washi sibuke ukuthi sake salibonaphi. Yabo lawo ma-side chick lawo kuthiwa abawajabulisi kahle. Abanikazi balawo ma-side chick. Yikho nje esenza ama-video esitshela singambuzile.
mase siyabuka. Yabona ukuthi ngangihlula kanjani ukukhuluma indaba imigosi le yangempela eshisayo. Yikho ungibona ngikhuluma-ke ngama-TV shows ngey'ngane zesithembu, uthando nesithembu. Mina kwethu angikhuluma ngawo, mina kwethu uyangidina. Usiyacela-ke ngimbuka ngoba ngimqhathanisa noSibindi. Lena-ke iQueendom angazi uma niyayibuka yini bese soxoxa ngayo. Namanye-ke nje ama-shows engiwabuka la ku-Showmax. Ngibuye ngikhathale kodwa imigosi eshisayo angifuni ukuthi ngizenze msulwa phambi kwenu. Ngiyayibuka kodwa nje ngisho ukuthi hhayi, mina uma ngasethiwa ngihleba lezi ndaba kungaba worse. Ngingaba nenkinga e-serious ngoba ikhona into ovele uyibuka ukuthi hawu, yazi bese ingekho isidingo sokuthi uze ku-social media kahle kahle. Ngoba le nto le uyiqalile. Hawu. Ama-side chick alabo mhlampe uthola ukuthi bangene kwi-entertainment industry. Entertainment industry imali yakhona ayikho guaranteed. Kuya ngokuthi amathuba uwathola kanjani ngoba uyawathola amathuba phinde kome. Futhi khona lento yokuthi unyaka mhlampe uzowuhamba noyedwa. Unyaka kuthola ukuthi kuphakama oyedwa. Lona adedla last year side chick abani. Siyabona izinto azisamhambeli kahle loyo bhuti loyo ade side chick yakhe useyabuya uza la ku-social media. Kodwa naye uyabona ukuthi akasa-DJ kaningi. Akasaveli ku-TV kaningi. Manje ukuthi usezositshela lana-ke senze njani. Sibuke-ke nathi. Nabanye-ke besho ukuthi uyabheda ubani. Kanti ngesikhathi edla kamnandi bethule naye. Ezazi ukuthi uyi-side chick uthule. Siyabona ukuthi akasamnikile imali ade emnika kodwa naye uyasazi isimo sokuthi akasa-DJ. Niyabona gazi singahluleka kanjani ukwenza imigosi eshisayo. Cha ngaze ngabhurekela kunina, ngahluleka. Ngoba nami ngiyengibone ngithi hawu, kodwa lo sisi yini pho esimphoqa ukuthi akazo-expose. Ethi-ke nangu useshutha ilona iwashi, sesiyabona iwashi. Omunye usefuna ukuveza igate phela mhlampe kuyenzeka ukuthi igate lakabani liyaziwa. Sekuyabuka ukuthi hawu sekuyaqhathaniswa iy'thombe. Hhayi, hhayi. Mase kubheda kuyabheda. Thina esinye sizokwenza njani? Sizobabaza kudlule. Yabona ama-side chick wamalume. Ama-side chick wamalume. Omalume laba abanamakhosikazi ahloniphekile. Abanawo ama-side chick azezovela la ku-social media. Mhlawumbe no-social media bayatshela ukuthi usebenzise kanjani or ungawusebenzisi. Uyayibona nje i-RSOD. Yabona nje ama-Real Housewives. Kuvela labo. Khona osisi okufanele ngabe bayavela laphayana. Akhona amakhosikazi aseqopheleni lokuthi avele laphaya. Kodwa manje kungamese bevele ku-TV thina sizobheka ukuthi hawu ubani igama lakho ubani. Simfune. Mase kuyabheda. Yikho-ke ungababoni. Mase kuba khona le level-ke le laba-ke aba-expose nayo. Mase kuba laba abanabangani ababhedayo-ke abangani babo balaphaya bangena kuma-page wako-exposing hands. Bayaveza ukuthi umngane adiba. Phela omunye umuntu uma yenza into ayaziyo ukuthi akafuni yaziwe. Uyibona ukuthi engathi izomhlaza. Ngeke kube wuye oyifaka ku-social media. Ngaphandle-ke kokuphula inhliziyo. Ngophula inhliziyo mhlampe ubethola u-30K a month. Usiyabona ukuthi-ke noma ngaphezulu akasatholi. Mhlampe sekubanjiwe umkhoshosho wakhe. Uyeke usefuna ukuyiveza ngoba usefuna ukuthi akukhalwe yonke indawo. Ngingaba yini-ke sengihleba kanje? Phela lokhu kuhleba lokhu ngeke uze ukwazi mase kudlulela. Lokhu ngeke uze ukwazi ukuthi yikho yini okuzokuvimba ukuthi ungasangeni ezulwini. Lokhu-ke. Ngoba manje mase ngikhuluma ngokuthi hayi bo ushade nobani kodwa nayi lona ilo i-side chick yakhe kuvele kutrende mina. Kube sengathi yimi othe vele bayajola kanti bebevele bejola. Yabona? Ngisaba lapho kumgosi ngiyawusaba. Noma ngivele ku-trend kanti
umuntu ongakhulunywa ngaye. Sengifuna phansi. Ngibaleke ninike. Yabo nje nangu ubaba lo oweqembu elibusayo sekukhulunywa ngonkosikazi wakhe wasukuma. Hayi we guys, ngcono ama-TV shows phela ngeke ungithethisele into oyiveze ku-TV, ngeke. Ungangithethisela into evele ku-TV? Hayi bo. Ungibophele into evele ku-TV. Phela uma ngidlala ku-TV nami umqondo wami uyacabanga ngokunye ukuthi wazivezela lokhu yini ongazivezeli khona, yabo, ngoba ku-TV. Bye-ke guys. Kazi bengikhuluma ngani ekuqaleni kwale video.